Inibingelela kuphi na kufunye kolombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We, we. Our King Nuwas with Select Africa TV and we are subscribed by our futhi uhlezo sibuka njengoba ngikhathele izizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka ama-video ami. Hayi uyadlala upiano lombhemu cha ngabe senza iphutha masingeza ukuthi ubani oza ngapha futhi bakona oza ngapha bakona hayi uyadlala futhi upiano wenza lento engamtshela wona ngqo sanibona igama lami MUSA SIKHOSANE ngisebenza naye ubhuti Jumbo. Amen. Nizo amen elandani. Dabingelela baba umzimba ukhala imali. Mangisuka la ngingocudula noma u300 lapha. Shayitsizwe. Babe ngaphi? Angakanizwa ke manje. Ulele kanjani? Ulele kanjani? Hey ulele kanjani? Kanjani? Awusuka madoda. Wathi ngiyibongele kodwa ngabuye ngayikhuza. Ngiyabonga kakhulu. Beyizwa lokho Hayi fuseko wethu manje. Hayi fuseko ukugcina imnandi into. Abe.
Select Africa TV, and we are subscribed by our foot to Hezo Sbuwa. Njengoba ngiphathele izizwe nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya, ngiqhubeke njalo nje ngokubuka amavidiyo wami. Awubenzela ningishuthe. Wenzela ningishuthe. Wenzela ningishuthe. Shutheni. Waza yangipha.